Lezi indaba ze1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo kubingelele mbukeli ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lwanamuhla. Ibanjwe eThekwini Inkomfa yomthunzi wezinkukhu. Baningi abazohlomula kwisikole Esezolimo. Lugujwe nezingane olwabantwana. Sikwamukele eindabeni ze1KZNTV. Kubanjwe inkomfa yokudingida kabanzi ngokusebenzisa isitshali cannabis phecelezi umthunzi wezinkukhu njengenye yezindlela zokuthuthukisa umnotho kanye nokufukula labo abavele beyithengisa kakhulukazi endaweni zasemakhaya kanye nokuyisebenzisela ukulapha izifo ezifana nesifo somdlavuza nezinye angatholakali amakhambi azo. Lo isekele kaNgqongqoshe wezempilo kuleli udokotela uSibongiseni Dlomo ekhuluma kule ngqungquthela uveze ukuthi kwamanje kusenocwaningo olungakaphothula ukuqinisekisa ukuphepha kanye nezindlela zokusebenzisa umthunzi wezinkukhu njengekhambi ngaphambi kokuba kwamukileke ukusetshenziswa kwalo. Le nkonfa yezinsuku ezimbili ibanjelwe eThekwini. Uma ucabanga ukuthi umthunzi wezinkukhu usetshenziswa ukuba isidakamizwa kuphela, cabanga futhi lokho kuvele kwinkomfa yezinsuku ezimbili ebisingethwe ngokubambisana inkampani iTrimedicana neyaphesheya kwelwandle iApollon Formularies abagxile ekwakheni imikhiqizo yahlukahlukene ngomthunzi wezinkukhu nalapho ke bebedingida ngamasu amasha okusebenzisa lesitshalo. Ekhuluma kule nkomfa olisekela likaNgqongqoshe wezempilo kuleli uvezeke ukuthi nakuba inkantolo yakhipha isiqondiso ukuba ke kuvunyelwe ukusetshenziswa kwalesi sidakamizwa njengekhambi kusenocwaningo olungakaphothulwa ngalokho. Isapra ifuna ukwazi ke ngempela kuze kube ngcono kule cancer kuphethe kufunala lensanga esiyigayile uyidlinsuku eyingaki kube isikali singakanani yiphi isikali singeke ukukhinyabeza umzimba kwezinye izinto. So they are talking about safety. Number 2, bagqamise igama futhi lokuthi iefficacy ukuthi izwele ibambe igxile iubambe lo mkhuhlane osukukhuluma ngawo. So uma ungakakulethi ke lokho okuvezayo ukuthi ke sawusebenzisa lo muthi lephe eEngland kubantu abawu500 hayi abawu400 kwazwela kahle. Sawusebenzisa futhi eJapan kubantu abangaka nje siphele sawusebenzisa lofika busuletha yonke ke lo mniningwane ke bese kubona hayi lo muntu kusho ukuthi ke awunabungozi. Kuzokhumuleka ukuthi kuleli kulicala elibomvu ukutholakala nalesi sidakamizwa kanti ke eindaweni ezisemakhaya imizi eminingi iziphilisa ngokusithengisa. Ngonyaka u2018 kwahlongozwa ukuba kube semthethweni ukuthengiswa komthunzi wezinkukhu njengoba kwavela ukuthi uyasiza ukulapha izifo ezifana nomdlavuza nezinye. Intsha ithola nethuba lokukhangisa umsebenzi wayo walomkhakha. Inkinga abanayo kakhulu mhlawumbe sithi nje lack of information, abanalo ulwazi olwanele ukwazi ukuqala ama-businesses abo bawakhulise, abazazi indawo kumele bayezona ukucela usizo na mhlawumbe nezimali ukuthi bakwazi ukuqala because amanye ama-businesses abo adinga ukuthi babe nemali ethize ukuze bakwazi ukuwaqala. Sifuna ukuthi ama-students wethu akwazi ukuthi aqala ama-business kwezolimo, but asifuna ukuthi ama-students esasale wonke sefocus ekuseni sonke siproduce amakabishi siproduce ama-vegetables yabo. Sifuna ukwazi ukuba expose kwamanye ama-sectors e-agriculture profitable abangakwazi ukuthi nabo bawaqale bakwazi ukudayisela abanye abantu besides just the normal markets which is izitolo into kanjani bakwazi ukuthi baqale kwezinye indawo. Hence why sifuna ukuba expose kwizinto ezinjenganalezi ukuthi ungakwazi ukuqala i-business nge-cannabis. Khona manje ke usihlalo wendlu yobuholi bendabuko esifundazweni ukuthi ke bafuna kube nencazelo ecacile ngokuthi ke imuphi omhlomulo wabasemakhaya uma ke kuba semthethweni ukudayiswa komthunzi wezinkukhu njengoba ke kuvamile ukuba basilele ngaphandle. Ingako ikakhulu thina njengobukhosi sithe azingagcini lezi zinto uxoxwa la aziye lapha endaweni zamakhosi kuma traditional council la kuzokwazi ukuthi sixoxwe khona ke manje eduzane induna nazo zonke inhlaka ezilapha ukuze lokhu kwenzela ukuthi kumonitwe kubhekwe kahle ukuthi labo kufanele babenefita ngempela. Kuyaziwa ukuthi lapha insimi yakwaMasithole and akukho la uMasithole ezoyithola khona sekufanele kuzofika imoto ezinkulu agcine ngatholanga lutho. Once yakwazi ukuhamba yayofinyelela lapha phansi kubantu bayi-understand ukuqala nje into ebalekile ukuthi bayi-understand ukuthi akuziwa ukuzotshala insangu zabantu bathukuza insangu kube khona zonke lezo kodwa inhloso enkulu eyebusiness ngoba mayike yalahleka lapho ila yodala khona inkinga ufike sekungathi ikhonto egunyaza ukuthi ingane azithukuza insangu ezikoleni azenze noma kanjani kanti kukhulunywa la ngebusiness. Eindabeni ze1KZNTV kube uNtombi khona Mvubu eThekwini.
Kuzohlomula abadla imbuya ngothi kwisikole Esezolimo esizokwakhiwa uMnyango wezemfundo KwaZulu-Natal, kanti lokusho ungqongqoshe wezemfundo Yensangu nathe imali yokwakha lesi sikole Esezolimo kade yabekwa ecelweni obesekusele nje ukuthi bathole indawo lapho bezosakha khona. Umshengu kusho lokhu ngesikhathi ehambele ipulazi uMnyango ohlelo ukulithenga endaweni yaseHAMMARSDALE. Ungqongqoshe womnyango wezemfundo KwaZulu-Natal ukwazi Mshengu uthe uhlelo lokwakhiwa kwesikole Esezolimo KwaZulu-Natal lwaqalwa eminyakeni emibili eyedlule. Kahle lesikole sasiqala ukusebenza about 2 years ago, even setting aside the budget yaso ukuthi sifuna ukusakha, so ngeke sibe nenkinga. Into ebisibambile nje ukuthi sithole indawo ezoba suitable for isikole, otherwise ngabe sesiqalile ukuthi sisakhe. So asingeke sibe na inkinga yokuthola ama-approvals. Sasimemezela kwi-budget speech about 2 years ago. So ke now sesizokwazi ukuphinde siyoreporta legislature nakwi-cabinet ukuthi mangabe sekuvunyelwe hayi sesiyitholile indawo sesiyaqala ukwakha. In fact bezu 3 ikole ama-focus school esasiwamemezela, i-agricultural school, kuyi-maritime school engicabanga ukuthi iyaqala ukwakhiwa manje ngoJune. Bese kuba i-autism school nakhona esesivumelene ngesite esizoyakha kuyona, so siqala ukuyakha nayo during the course of this financial year. Umshengu uthe lesi sikole sizohlomlisa labo abadla imbuya ngothi. Isikole lesi ke sifithu ukuthi sibhekelele kakhulukazi laba abangakwazi ukuthi bakhokhe kulezi ikole ezibizayo, ngoba enye i-challenge ekhona ukuthi kuyabiza ukuya kulezi ikole ezifundisa i-agriculture. Now abantu bakithi abamnyama banayo imali yokuthi bayikhokhele, so njengohulumeni ke sinejoka lokuthi laba abangakwazi ukuthi bayikhokhele kepha bakwazi ukuthola nabo amanye amakhono angabenza ukuthi baphile kangcono. So it will be isikole mhlambe esingaba no 50% wabantwana abangakhokhi, another 50% wabantwana abakhokhayo. It will be isikole esinama boarding facilities, nazo zonke izinto esobe sikade sizidinga noma siyozidinga ngokwe-curriculum yesikole. Imeya kumasipala uMkhambathini uNhlakanipho Ntombela uthe lesi sikole sizothuthukisa indawo. Kuyasijabulisa kakhulu thina eMkhambathini besilokhu siyikhuluma le ndaba ukuthi siyacela ukuthi indawo esakhe kuyo inama plaza and mawubuka isemakhaya akusalinywa kakhulu, kanti bekulinywa before. Sithi sicela ukuthi kubuyelwe kuleso simo. Some approach ku MEC ngoba siye sibafunda ukuthi mase sebekhulumile legislature bathini bathembisana. Some approach ukuthi siyacela ukuthi awubheke uMkhambathi njengamanje uMkhambathi useyinhlelweni eziningi ze development. Bengikhuluma naye nje ngisho ukuthi we want to do a smart city la eMkhambathini and this development is part of it. Kuyasijabulisa nje kakhulu. Siyathemba ukuthi nabafundi nabantu nje baseMkhambathini bazobenefita kakhulu ngesikole. Esephetha Umshengu uthe bazolanda izinhlaka ezizimele zizohlola ukuthi leli nani lemali edayiswa ngalo leli plaza ifanele yini. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgongundlovu. Njengengxenye yokugubha usuku labantwana emhlabeni wonke jikelele, iphini likaNgqongqoshe wezokuthuthukisa komphakathi kuzwelonke uHendrietta Bogopane Zulu uvakashele ikhaya lezingane ezikhubazekile elaziwa ngekhaya lethu Home of Love and Care kwanzimakwe ngasePort Edward ogunwe eseningizimu likaMthaniya. Bogopane Zulu unikele ngezinsiza kulesi sikhungo njengoba kuhlasele izikhukhulu esifundazweni KwaZulu-Natal. Namhlanje kugujwa usuku labantwana emhlabeni wonke jikelele. Iphini likaNgqongqoshe wezenhlalakahle kuzwelonke uHendrietta Bogopane Zulu uhambele ikhaya lethu okuyisikhungo sokunakekela abantwana abaphila nokukhubazeka ukuyobalekelela ngeinsiza muva kokugasela kwezikhukhula KwaZulu-Natal. Kitchen lingene amanzi, uNkulunkulu ngoba umuhle kwasala ke ema-hostel kodwa yonke le ndawo benamanzi. Sibonga stakeholders wethu aye asilungisela isenta masinyane ngokwesicelo sesize la futhi ukuzobuka ukuthi ngempela isenta iyalungiswa njengoba nibona icedwa kupendwa ukuthi bekulwiwa nalamanzi. And yeah, sizele lokho nokuthi silethele abantwana ukudla, amanapkini, ngubo, izinto bayidingayo ngawo wonke emalanga ngoba uyazibona futhi izingane zingezekile.
Ungqongqoshe uBhukobane Zulu ugxeke kakhulu ukukhuphuka kwezinga lokuhlukunyezwa kwezingane nabantu besifazane wabesenxusa uhulumeni ukuba akube khona inkantolo ezobhekana ngqo namacala ezingane ukuze kusheshiswe ukujeza kwalabo abenzi bobubi. Besicelela ukuthi ama cases weingane fast track, but also justice ivule more children's courts. Ngoba we established the model nabo, and we abona the cases of children are moving, but now they are not moving as fast as we thought. Ngoba ama areas like la ayikho children's court, so ingane because ikiwe kuphi eThekwini. So sifuna ukuthi at least there should be a children's court in every district. Inkosi yesizwe sakwaNzimakwe ibashayele ihlombe labo abanakekela lezi ingane phezu kwengqinamba ababhekana nazo nsuku zonke. Ziningi kakhulu inselelo esibheka abaphathi noma ikomiti lalesi sikhungo elibhekana nazo ekukhuliseni lezi ingane, ngoba izingane ezihlukene eziqhamuka endaweni ezahlukene. Ngakho ke akulula ukusingatha izingane ezinjalo kanti zikhubazekile. So ngithanda mina ukubonga kakhulu ikomiti elikhona esalikhethayo ukuthi salinikezwe inkosi. Ezindabeni ze1KZNTV kubuya uSgananda Okwini. Mbukele ke sithi shalele ezitolo siyabuya neindaba. Siphinde sikwamukele mbukele indabeni ze1KZNTV. Ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lwanamuhla. Ibanjwe eThekwini Inkomfa yomthunzi wezikuku. Baningi abazohlomula kwisikole Esezolimo. Lugujwe nezingane olwabantwana. Unobhala womfelandawonye wezinyunyana zabasebenzi SAFTU uZolenzima Vavi uthi ukwanda kwesibalo sabantu besifazane kubuholi babo busha ingoba bafuna ukukhombisa ukuthi njengezinyunyana sebeyakholelwa kubuholi besifazane ngokuthi balwela amalungelo nezikhalo zabasebenzi. Uvavi usho lokho ngesikhathi kunengxoxo ekhethekile nethimba ngohlelo lwezokuxhumana emva kokuthi ngesonto ledlule ephinde wabuya kwisikhundla sakhe ihlandla lesibili emva komntontiswano wangaphakathi okumisa uVavi bemsola ngokusebenzisa imali yenyunyana enza isidingo esiqondene naye. Uvavi echaza uthi izihibe zabakhona ngesikhathi iqhubeka inkomfa yokukhetha ubuholi zazivumelekile ngokwemgomo futhi zaphelela kuyona inkomfa. Usho lokho ephendula umbuzo mayelana nongaboni ngasolinye phakathi kwakhe nonobhala weNomsa uIvan Jim, nathi lokho ngeke uwise lo mfelandawonye futhi alukho uqhekeko oluzoba khona emva kwayo lenkomfa. Kule ndaba yokuthi iNomsa kahle iphume kwiCongress ayeke ngifunga udadewethu esemangcwabeni ukuthi soze yenzeke lonto. iNomsa unobhala weNomsa wayikhuluma lento ngento engayibiza ngokuthi it was on the heat of a moment ngesikhathi kunomdingisiswano ukuthi abasuspendiwe balilungelo yini banalo yini ilungelo lokuthi bamele ukhetho. Uthi abazibekele khona ukuqhubeka nokulwela izimfuno zabasebenzi ukuphucula nezindawo abasebenzela kuzona. Lesizozwana ngayo naku sivumelana ukuthi yonke inkokeli, yonke ilunga, lonke ishopsteward, wonke ama-official enyunyana emgaqweni siyolwa nokuthi abasebenzi abaqeshwe ukudlula isikhathi esingu-3 months bafakwe emisebenzini ngokuphelele ngoba leyo nto sayiwina yawinwa iNomsa kahle sayiwina kwi-Constitutional Court yokuthi akumelanga kubekho umuntu oqashwa yi-labor broker ukudlula i-3 months siyemgaqweni. Ekhuluma ngokwanda kwesibalo sabantu besifazane kulobuholo obusha obukhethiwe njengoba yena ekhuza ubuya esikhundleni sakhe sokuba unobhala uthi bakubone kubalekile futhi bayakuthakasela ukuba nabantu besifazane ngoba bayakholelwa ebuholini babo. Ineminyaka engale kwe-100 ayikazi benawo president wesimame kwi-history yayo, and
imibutho eminingi nje inkatha yesizwe UDM EFF le Congress iqophe umlando upresident wethu umuntu osiholayo manje i-metal worker umsebenzi wensimbi weNomsa owesimami futhi ayotoken ayingomuntu nje ufakele nje ukuthi asifuna nabezimama umpondo ohlanjiwe uqeqeshiweyo ishop steward uyayizwa nje nawe mawukhuluma eRadio nase-TV ukuthi noyiqeqeshiwe ke Ngotebogo Sibisi eThekwini. Inkosi yesizwe sakwaSokhulu ngaphandle kwedolobha iRichards Bay inyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uPhinias Mthiyane uthi ukubuya komcimbi kaNomkhubulwane ozoba ngempela sonto kuzoba usizo kakhulu ekutheni intsha ithole iziyalo ngendlela yokuziphatha kakhulukazi eyamantombazane. Ekhuluma nethimba lezindaba le1KZNTV uMthiyane uveze ukuthi lo mcimbi uphinde usetshenziswe ukucela imvula ukuze kusizakale labo abatshalile. Ukhuzibuya umcimbi kaNomkhubulwane ngaphansi kwesizwe sakwaSokhulu nobusunyamalala iminyaka emibili ngenxa yegciwane lokhuvethe. Lezi indaba sidalulwe inkosi yesizwe uPhinias Mthiyane. Lo mcimbi ungeminye imicimbi ebalulekile ekudluliseni iziyalo kwintsha yabesifazane futhi isukilungiselela ukuya kwezitombe emhlangeni nokumcimbi obanjalo ngomandulo. Ngizozelela emphakathini esizweni sonke ukuthi umcimbi lo esiyesibe nawo ngoJuni obizwa kuthiwa Nomkhubulwane uyabuya kulo Juni lo mhla ka5 uzowumile esigodlweni sasenhlahla. Lo mcimbi ngokuwahlala isikhathi ngicabanga ukuthi iminyaka emibili uma ngaphosisi ubanjwe ukuthi izwe belingabozwe umkhuhlane iCovid-19 ungakwaziyo ukunyakaza nokuhlanganisa abantu abaningi ngaleso sikhathi. Sesiyawubuyisa ke manje ubuya ngokuthi kube khona intombi ngoba usiko lwakhona lalumfupho lo lokuthi intombi zikwazi ukuthi ibonakala ukuthi seyizo yini isaphelele yini. Bakhona omama abasingatha lo msebenzi lo. Bakwenzelani lokho na bakwenzela ukuthi mase kufika isikhathi sokuthi isilo siyayidinga izingane zaso ngoSeptember umkhosi nomhlanga zikwazi ukuthi ziye zisaphelele ngoba akuyi noma yipi. Nalapha ke siqiniseka ukuthi ekhona isuke ihlangene kulomcimbi isuke ziphila zingenakho ukuthi zonakela ngoba sibalekela lokho ukuyiqoqa izingane ukuthi zibe sesimeni esikahle izingane zamantombazane. Kumemeka nomphakathi ke wonke ubakhona akubizona zodwa nomphakathi ubakhona uzoyisingatha izingane. Umthiyane uthi enye ingqikithi enkulu ngalomcimbi ukukhulekelwa kwemvula neba usizo kakhulu kuyisitshalo zomphakathi. Ingqikithi ke yalo mcimbi lo ukuthi kube nezicelo ngoba kuthiwa insimu kaNomkhubulwane nje kusuke iyolinywa lensimu ithi mayilinywa lensimu lena kuhlwanyelwe ukudla konke yonke inhlobo zembewu inhlobo zeimbewu ezikhona zihlwanyelwe kulensimu le. Isiza lapha ekutheni ke ukuthi izilwane ezidlayo nezilokho ezikucinga zikudle ngoba ayibiyo yenziwa ukuthi bayinsimu nje sesigangeni iyamila kodwa izikwazi ukuthi ithele ziyakwazi ukusizakala izilwane ezikhona inyoni izinkawu na yonke into ekhona lapha esizweni sakwaSokhulu. Bese kuthi ke ukugcina ke umkhuleko wesizwe sikhulekela imvula sikhulekela inala sikhulekela imikhuhlane sikhulekele konke nje abantu bakwazi ukukhuluma beyicelele lokho ngesikhathi isetshenzwa lensimu ngesikhathi sinomkhuleko kuzosa kube usuku lwayo kunomkhuleko obakhona omkhulu ocelayo enyanyeni ocelayo nakumbelingqanga ukuthi sibe nenala la kwaSokhulu. Lo mcimbi kulindeleke ukuthi ube ngesonto emzini wenkosi kwaSokhulu kanti kulindeleke izitombi kanjalo namalungu omphakathi ukuzokwethamela lo mcimbi.
Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamasi uthi kungenzeka akhale ngaphansi uNomusa.Dube.NCUBE njengoba ezongenela umjaho kuba usihlalo weqembu likaKhongolose kwisifundazwe KwaZulu-Natal. Ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV uShamase uthi yize namava uDube.NCUBE kodwa uzokhala ngaphansi kulomjaho ngoba amava kaKhuzeni aqame kakhulu ngesikhathi kunezinxushunxushu endlunkulu nokumakhele ugazi kwizifunda eziningi zaleli qembu kulesifundazwe. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uthi ungenela umjaho kaNomusa.Dube.NCUBE wokuba usihlalo wesifundazwe saKwaZulu-Natal kwiqembu likaKhongolose kungase kumfakela ingcindezi bese khala ngaphansi. Uthi likhulu iqhaza libanjwe uSihle Zikalala ongundunankulu wesifundazwe ophinde abe ngusihlalo weqembu likaKhongolose kulesi sifundazwe ikakhulukazi kwesekeni udaba lwasendlunkulu. uNomusa.Dube ukuthi aconteste i-chairmanship yaKwaZulu-Natal ancintisane nobaba uKhuzeni kubonakala kuzomfakela ingcindezi nokuthi futhi ngahladlela ogageni uKhuzeni ngoba phela sokhumbula ukuthi kube negigaba eziningi ezenzeka KwaZulu-Natal njengesifundazwe indaba yasendlunkulu nalendaba lena leyo ukuboshwa kaMsholozi nani bekukhona lokho ukuthi engazathi kukhona ubuholi baKwaZulu-Natal obungahambisani nobaba uMsholozi and kungahambisani nokuthi bekhona i-radical economic transformation kukhona ngathi khona ukuncika kule faction ka-CR17 ikakhulukazi yena uhlalo uKhuzeni nomfokantuli siyakhumbula phela behahamezwa kwezinye zenhlangano zeqembu elibusayo laKwaZulu-Natal noma ke bekulungisileke lokho kakhulukazi indaba yasendlunkulu kodwa kuningi okwenzekile ebandleni lakwaShembe indaba yasendlunkulu okwenza manje kube khona kwaba nomthelela futhi ukuthi iqembu elibusayo lingasebenzi lingaphumeleli kahle KwaZulu-Natal lehlulwa i-IFP emkhandlweni eminingi okhethweni lwasekhaya manje uMamDube ubonakala esendleleni ebheke ukuthi abe uhlalo noma ke singazi ukuthi uwesekwa kwakhe kungakanani lapha yaphansi ngabe wonke ama-region amseka. Uthi angeke akuphiki ukuthi unamava isimanga uNomusa.Dube okuba usihlalo kulesi sifundazwe kanti namava okuba ngundunankulu futhi unawo. Uthi usebenze ngokuzikhandla esaphethe umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esebenzisana namakhosi. Futhi unamava amakhulu njengomuntu wesifazane siyakhumbula kwaphatha uCocta wawuphatha futhi esebenzisana kahle namakhosi amaningi KwaZulu-Natal manje umuntu njengalo uyakwazi ukusebenzisana nabantu abasemazingeni aphansi and uyakwazi futhi ukusebenzisana nabantu abasemazingeni aphezulu unawo amava yokuthi angaba uhlalo weqembu elibusa KwaZulu-Natal futhi angaba uprima KwaZulu-Natal. KwaZulu-Natal iyaziwa njengesifundazwe ezingathi si-conservative ethi indoda kodwa sibonile sikhombisa izwe lonke ngokuseka umama uNkosazana Dlamini Zuma kulo lakhetho olwagcina sekuphumelela ubaba uRamaphosa. Sasihamba phambili ukuthi akube uNkosazana kusho siyakwazi ukuthi sikhethe umuntu wesifazane isifundazwe saKwaZulu-Natal sinakho ukumethemba umuntu wesifazane isifundazwe saKwaZulu-Natal mangabe engasekwa angene uyongena futhi aphathe abo premier mhlawumbe aza contest ngokuzayo aza contest la national. Ubese phetha ngelokuthi abantu bakwaZulu-Natal bayamethemba uNomusa.Dube.NCUBE ngoba akaze abe namachaphazelo. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuZamando Sicele ngisempangeni. Umholi we-African People's First uMuzi Hlengwa uthi uhulumeni kuzomela kube khona kwenzayo ngokunyuka nyanga zonke kwentengo ezongibizwa phansi kodwa uma yehliswa yehle kancane kungalingani nenani ebikade yenyuke ngalo. Uhlengwa usho lokho emva kokuthi namuhla phakathi kwamabili intengo ezongibizwa phansi inyukile futhi kusenembiko ethi kusangenzeka yenyuke. Senzima isimo kubashayeli bezimoto njengoba lokhu siqhume njalo isililo ngokunyuka kwamanani kapetrol, oil, uparafini kanjalo nodiesel. Ukunyuka kwalamanani sekwenze namaqembu ezepolitiki angenelela ezokalisa ungenami ngokunyuka nyanga zonke kwawo. Our demand was very simple. Was there to government extend i-levy rebate ngo 3 months okuzosevela okungenani 150 per liter okuyikona kokwenzekile njengamanje. Yes upetrol uzonyuka kodwa awuzonyuka ngalendlela kade uzonyuka ngayo
we can say in some way kuyi-victory thina njengo-African People First ukuthi sikwazi ukuphoqa uhulumeni ukuthi ayi-extend rebate. I-APF isizisebenzisana ne-People's Against Petrol Paraffin Price okuyinhlangano le elisana kabanzi nokunyuswa kwamanani ezinto ezokubekwa phansi. Elethu lithi uhulumeni akazame manje ukuqala wakhathe lama levy prices akhe. Intengo kapetrol la eningizimu Afrika uhulumeni okuyi-cost price yakhe u-R10.05, which means uma eseyidayisa ngo-R25 kusho ukuthi uhulumeni yena wenza u-R15 ngaphezulu, oku-150% from what i-cost yakhe would be. Uma uhulumeni engehlisa kancane kulama levies akhe, asisho ukuthi akawaqede wonke kodwa sithi akawakhathe. If engawakhatha nje we can save at least up to 33% emalini thina esispenda ku petrol. Okunye okuvezwa ileli qembu lithi akubuyekezwe indlela lakuleli elithenga ngayo upetrol. So sithi i-South Africa vele thina njenge-South Africa siyingxenye ye-BRICS, okusho ukuthi ke iRussia ingomunye woza kwethu. Why singathengi upetrol direct from iRussia and pay using our currency? Because iRussia neSouth Africa bayingxenye ye-BRICS bobabili. Indi kwazile ukwenza lokho, kuzosibula laphi thina ukuthi sikwenze lokho. Ngotebogo Sibisi, Ethekwini. Mbukele ke sithi shelele izitolo siyabuya neindaba. Siphinde sikwamukele mbukele indaba yenze1KZNTV. Ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Ibanjwe eThekwini Inkomfa yomthunzi wezikuku. Baningi abazohlomula kwisikole Esezolimo. Lugujwe nezingane olwabantwana. Mbukele ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu R15.58 maqhathaniswa nedola laseMelika, libu R19.63 maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu R16.66 maqhathaniswa neeuro, kanti igolide lona libiza $1,833 77 cent i-ounce, ukuthi olungahloziwe ubu $115 60 cent umphongolo. Mbukele sibheke engosini yezemidlalo. Lo ubambe njengomqeqeshi weSuperSport United uAndrew Arendse uthi uzomeseka kunoma isiphi isinqumo asithathayo nozinto waleli iqembu uRonwen Williams, ophinde abe ngukapteni weqembu lesizwe iBafana Bafana. Lo nozinto osehlala iminyaka eyishumi kuleli iqembu uyamaniswa neqembu leOrlando Pirates okudala limfuna. Mbukele ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukele singakhe bese kuphathele zona siyithemba lesindaba le1KZNTV. Izindaba ziphele kuphela isikhathi, nibe nobusuku obuhle.